Ayositshela manje. Waqala nje malume khona isitshela abantu eyaplanelwa khona malume lowo ndawo. Emaplangweni. Yini niqalela ngaka ngifuna manje imali i-target bekuyimalini ebenithatha. Okay. I know. Ongomjaho lokuza futhi. Ngiqale emaplangweni neplana le. Kusuka vele nje lapha emaplangweni. Seniqondile. Mana nibanga nobathathu. Ngiyokuhlezi tsone kangaka lapha emaplangweni zindaba lethani nobathathu. Abekho abanye abayizwana. Awezwana ukuthi kwakusekuseni nyana kwangagcwala kakhulu. Ekuseni. Yebo. Ona iplani ekuseni le. Kwakulawo 11 wangabeki ibhizi malume. Okay. Nokuthi nanizomubulala nakuplan. Thina lapha malume bese siplanele ukuthini mina ngakuthi lapha kuyongena ukuthathwa imali yahamba bamkinye pho ukuthini wathini usebangumsindo le kwangangongithini malume ngisho isikhathi sasingasiphethe wayengazili uzothika lo muntu nesana Akajena. mangangena mangahlala Mshana nani plan ukuthi niyothatha imali. Nawo ukhona uplana ukuthi uyothatha imali kamama wakho. No, asingabisana nabafethu. Asitholeni ukuthi inhloso yabo yayikuphi. Angithi uzokhuluma Angithi umzobeke uqamba amanzi. Yikho lo Usethi imali. Kodwa uqale wa-checka imoto ukuthi sesimeni. Yes. Awusedlala yena. imali yemoto imoto phela vele malume kwakuzohanjwa ngaso ekhaya kodwa kahle ngisho mina into esasiyisukele lapha sithi siyoyenza uplana nje kwethu siqala siplana first deal imali Bangale bathatha. lokho kwemoto malume wabona la sikhona sesihamba into ayivele ngaplanini nifike nakokothe ekhaya. cha wakuvuliwe malume Kwavuliwe. Umama ehlalele. yebo Okay. Nasekungena nini? yebo ngena lethule phambili Okay. Alright. Nangena nina niphethe aniphethe lutho. hayi lutho Nase nithini kuyena? Nathi nilifuna imali. inayo lethule yangena malume mina Ogadile wena. So when Jebin phethe ipendi horse insawungena lapha. Ngisho nje bayicepha phakathi malume Eyaphuma. Ungathathani manje Kungenzeka futhi lo kungenzeka lona angene kamuva ngenxa ukuthi uyamazi kungenzeka angene kamuva Yes. uyena vele ofanele lona angafiki Yes. kodwa uvili Ukhandwe lo. Ukhandwe lo. Yes. kodwa into ezomkhulula lo ukuthi akhulume iqiniso Yes. Mala ke Ndlovu asibuyela manje ke. Angithi abangani bakho lapha. Senithathile ke imoto nahamba. Ubani ke bambambe bobabili nephonto yaso nombanje oyedwa ubani umkrenyile phakathi kwabo bobabili. Yena yedwa umkrenyile. yedwa Ubekuphi lo Andile ubekuphi? bekhona ubethatha ifoni nemali ifoni imali ekukalisile lezi ezinye nane abanga ifoni nemali kuphela laptop ini ubhaka engathi lapha kwawula kodwa ubhaka nefuthi omnyama nani ukhonyana nje kuningi engathi lokho wofoni kodwa kubelekile laptop ifoni imali nalobhaka longazi ubhaka onezinto phakathi kathi imali nefoni. Ngishonise manisuka la. ungabe kokudana Kukubani eGobhotana? kukulomfana lo khona lomfana ke lo waquli lo wangapha pelona nini ngasibhushu Zalo ngiyabona baba Mana ukuboni yena. Akahlali la kanti yena. angazi malume noma ukhona ngapha noma ayikho levaliwe seGobhotana SeGobhotana. Izinto zilapha nje. yebo Sendikuthonile ukuthi izinto yikuphi angithi. Yeah. Ayihambe zolanda. Ayilanda.